Mangifika kuwena sengizofika nje ngiyawuvula. Ngesikhathi nje uqala uthuka ngithi letha la. Mongalethi mfethu sengihlala kwena uthuli. Ukubamba ungabaleki. Inhloso yami angayona ukuthi ngimgwazi. Inhloso yami kwakuqashula ibhande leli lasikhwama lifakile. Ngathi ngithi ngishaya lona kanti sekushayeka ingalo esandleni sakhe. Kodwa inombolo omunye ifuna fanele ulandele imithetho yakhona. Ngeke ngifike mina ngiboshwe le ngilala egazini. Ngibuye ngizokutshela mina lento le kade awulalanga egazini uyoqondana nomunye umuntu ngelelanga owalala egazini akubuze ngigcine sekufike la kufanele bekathole khona ukuthi ngempela wena walala negazini. So ngathi ngihleli nje kuyimanje kubonwe iveni. Uyafuneka nje khona manje. Ngiyafuneka kuyimanje bathini previous. Ngiyafuneka nje kuyimanje nje ngavele ngiyohlala eWestville ngimaqhama umseshi wami la engisathe. Sekukuboshwa kwami. Uboshwa kwakho. Uthe uyayazi rap? Hayi rap angiyazi. Uthe uthanda ikasi rap? Oh ikasi rap, ngithi rap. Uba umthandayo kwikasi rap? Kwakuzakwe benoDan Ken manje uhamba phambili phela uBig Zulu. Wasuthanda uBig Zulu manje? Ngoba uyahlephula abantu. Uyahlephula. Uyahlephula. Ne? Alright. Alright, so qala ke ne? Welcome to the show bud. Yazi. Kade ngisho nje ukuthi lana sixoxa ngesitory sakho ufike kanjani la emgwaqeni kwenzakalani la emgwaqeni yabo lo into. Fethi igama isibongo. Igama uLindano Wandlovu ngokuhlala ngihlala eSiphingo eUganda. Ngwangilana nje ngisemgwaqweni eToti. Into edala ukuthi ngibekelana ungezwe nongalaleli nama criminal kethu ngungafani. Yami criminal irobhali into yangibeka la. Besirobha nje kabi nomfowethu ongasekho manje wasengihamba ngedwa nje nami sengathanda ukuthi ngiyeke irobhali. Yase ngiyiphantela kanje nje la eToti. Noma siphanta la eToti umuntu ucindezelekile noma engasathandi sekuyimpilo nje edala ukuthi imcindezele. 1 la siyaphanta 2 abanye bedla ama drugs bethu nami ngiyalidla ngomunye wabo kulidla kodwa ngiyawakhetha mina ngiwadla ngoba ngidla insango ngishayela ingidi khona into abathi ingidi bathini bathi philisi ngelinye igama mase siphante ke la uphanta kwami nayo bengumbambo wenkunzi kakhulu inkunzi ayibengiyibamba kakhulu ngazi ukuthi benginomuthi awuze nomjini ngathi benginomuthi impela ubuyibamba kuphi indawo nje zakho ubuyihambisa yabona nje ngiqala eSiphingo mina ngiyibamba inkunzi nginyuka ngiyehla ngiza ngala eToti nakhona ngiyibambile kakhulu ngafika ke la eToti ngahlangana nomunye umfethu onayo inswempu indlela yakhe shuthi house breaking beshathu manje wami la bengima ngaphandle benginalo ikhono lokuvula icapha maweni into kanjalo kwami kwahamba ekugcineni sahlukana ngenxa yokuthi nabe ethethusile ngendlela yakhe kwami mina ngiboshwe kakhulu leminyaka nje ephambili ngiphuma ku18 years mina ngicishe ngiphume nini 2018 from 2006 ngasayina ngagcina sengihluleka nje sengilana ke yabo so wagcina usubalekela ukusayina manje amaphoyisa sengifune ngingasasayini ngafika ke lesilungu ngahlangana nomngani wami lo yasibreaking siyenza lento kamnandi siphumelela futhi sidla nemali yabo lona kodwa sibe khona isikhathi esibanzima kwamanje khona uthi wenza into uyijetha awubonwa umuntu kanti khona abakubonile labakubonile nabo mase kufunwa ngawo kuthiwa kukhishwa ilokhuzana umkomelo bazokusho ukuthi ubani wakabani ukephi yabo so uyafunakala mekwenza ukuthi uyafunakala uzoba senkingeni mase uhamba uqalaza ucasha awusakwazi ukuthi uphume kulezi indlela lezi athi uyihamba uhamba ngokunyonyoba manje yabo lona ngagcina sengithanda ukuthi nami ngizama ukuthi ngihlehle kulomfethu lo elibele ngilandela ngibalekela nje ngiye ngiyiphantela ngeemoto into ekanjalo phantela kanjani imoto ukuyigada ukuyiwasha into enjalo le hayi nakhona efike ngimtshela mfethu mina ngiyawasha nayi imani ngiyayenza labo athi awusuwakawoda manje la into edumileke inombolo kakhulu inombolo inombolo ngiyayishaya inombolo kakhulu ngasho ngiyayishaya impela shuthi saphikisana kanjalo ngokuthi nami ngimgoba ngayo inombolo le
ngoba phela inombolo nayo iyakhuluma ndlela yayo Oh. ukuthi nokuthi akwenziwa ukuthi nokuthi akwenziwa mase ukwenza usuku usuro Benikwigenge eyodwa beniyinto eyodwa noma mhlawumbe bekwenye yena wena ukwenye. hayi besiyinto eyodwa Oh, kuyikona ukuthi ukuthi bengithanda ukuthi ukuhlakanipha kakhulu Kunaye, yeah. kwenye level yabo. Hayi wagcina sengiyekile ngiwasha imoto lezi nazo zibe zisicindezele ngoba nama security asifuni Anifuni. yabo namaphoyisa asifuni kodwa amaphoyisa abuya abeke esesayidini lezi waphela azusa amasla lawo yabo lonto le. Uthi ngibuyele back ke manje lapho uthe wena ubuyisha kakhulu inkunzi la esiphingo ukuthi mawuzoshaya inkunzi identify kanjani umuntu ozombamba ubamba noma ubani noma mhlawumbe ubuqala wenze assessment mawukuthi usuphumile ke manje usuyoshaya lokhozi. Ngingazi noma ukuhlaya ibhola ngobudumo mina ngizobamba inkonzo umuntu osimambe engingambambi ngoba bengifile ngazi ukuthi ngibamba uma wami usisi wami yabo bengithila nje umjita ubaba abantu abakanjalo kuphela ibona abantu ke bathi ngidilana kodwa mesohlala nabanye noma omunye wethu hayi besibamba kwasani kodwa mina bengingasifaki isandla noma ngingathathi kuphela Tebengeze mhlawumbe mangiphethe ummese fanele kuvulela ummese ukuze usaba ngezi masuyayilethela ke ukuflathela kwethu uzokhala lo muntu ukhala kwethu esiflathela kusho ukuthi uchaza ukuthi fanele sibaleke ke manje ngoba manje sekuyashisa ke manje sizodonsa amehla abantu manje ya thothi abanye sebesibonile siyajahwa sesiyobaleka sijomba ke manje sijomba ngazama ukuthi mangifika la eToti ngizama ukuhlehla kuleyo nto ngangena emotini hayi ngempela ngaphuma futhi ukuphuma kwami ke mina ngiphume ngokuthi ngialvaza abafethu sayibafethu siyayicindezela ngoba manje sina senza into la silala khona esiphanda khona which means siyadla siyabhosha la uzohlala kanjani la usubhoshe khona manje abafethu ke hamba ngiyanyela leyo nto ke leyo sekuhambeni kwesikhathi mangibatshela ngale iqiniso ngoba mina ngiboshiwe jele kakhulu boshwe ngempela yeah wothi ngifuna sambe naso step by step story yabo lonto okay yingakho bengisabuza lo yambuzo okay because ngifuna uye uzongixoxela usuboshwa ukuthi liphi icala la kubopha nokuthi waboshwa kuphi kanjani phinde futhi ungixoxele ngalo 18 years because u18 years isikhathi eside yabo lonto so because njoba wena ubuthi ubukhipha ummese wenzela ukuthi umuntu umsabise angifuna unikeze usuku la khona elokuqala la khona owathi usabisa umuntu mhlawumbe izinto zangahamba ngendlela mhlawumbe wazama ukulwa either uphethe ummese noma isibhamu umuntu wagcina eselimala usuku lokuqala engasi khona ngizama ukuthi ngikhiphe ummese ngiyamsabisa asabiseki yilolu lokuthi ngiboshweke lokuthi 18 years angichazela lolu suku sikwenza kanjani uchazela ama detail ukuthi wasuka la wafica umuntu kwenzeka kanje nje just ama detail khona sizoza la ngiyawuvula lo message lo muntu lo ngiyabonisa kathuku ungathuka umfice endaweni kanjani nambone wayengase esikoleni nje ngemgwaqweni emini umsebusuku hayi kwakuyisemini ngasho isemini yasekuseni hayi nguvulele ufuna ukuthathana ngifuna ukuthatha isikhwama nje bese sengisimejile ukuthi sina something wesilisa ase ngimbonile ukuthi kuphetheni ufakeni kuyona yabo yona hayi mangifika kena ngithi ngivula ummese ndoda letha hayi umuntu agoloza ndoda letha ngithi ngiyasibamba dlubulundi ngasibamba isikhwama esigaxile ngathi mangisidonsa hayi wasidonsa ila wacaca ukuthi khona manje lo muntu uyangilwisa kuze kuqhamuke nabantu imithetho wami inhloso yami kwangayona ukuthi ngimgwazi inhloso yami kwakuqashula ibhande leli lasikhwama lifakile ngathi ngithi ngishaya lona kanti sekushayeka ingalo esandleni sakhe kodwa nesikhwama noma sagcina sidonsekile kushuthi ngamshaya kanjalo ngamgwaza yabo umgwazo wami sengisunile isikhwama fanele ngibaleke akusakubaleka nabo abantu eduze manje si-backup yabo ngazama ukugijima khona la isiphinga yabo ngazama ukugijima esiphinga okugcwele mekwathiwa vala vele kuvala ungavalwa kanjalo bangibamba bambuyisela into zakhe lelo cala shuthi balibizana attempted and robbery shuthi sekwamacala amabili manje ngahamba ngawutuka kanjalo ngazigcina sengibhanta into ayona-ke leminyaka le ngishayile ngize ngibuya nje kule minyaka wayefika yena ecaleni lesikhathi usatrayela ngathini kolokuqala usuku ngiyobingelela inkantolo wayengekho nomseshi wayengekho olesibili futhi wayengekho kolesithathu wayengekho futhi kwakuvele kube mina nje nemantshi nabanye nalaba semaceleni
kwalesi4 ngoba inkantolo yasishilo ukuthi mengafiki siyakudedela. Kusho ukuthi ungathi umseshi wahamba omlali ngoba phela umseshi ngesikhathi kwenzeka icala uyena ufika abhale statement enze yonke into akuseshe. Kusho ukuthi wahamba naye wazomlanda kubo la ehlala khona ngoba naye ufuna ukunyikelwa imendlela yabona. Awafika ngalo suku lesi4 kufanele ngabe ngiphuma ngalo yabo. Kwabe ukugwetshwa kwami ke lokho. Ayingahlala ke ejele lo mnyaka angena visit angena lutho. Uhlala kuphi? Kuliphi Westville? Ngihlale nje Westville eMidambi ngasuka ngaya le koNcoma eVaterfall amajele akaZulu ngihambile mhlawumbe la ko 5-6 engiwahambile. Ya. Sengisuka ke lapho. Ngithi ngizama ukuthi ngithumele uma support system ekhaya ama address akulungi lutho ngahambe ngaboshwa inamba sekhaya ngayazi. Yabo lo duma lapha na. Wona emnyama ngakuboshwa? Angisayikhumbuli ngisho ukuyikhumbula mfethu angifuna ukuqamba amanga. Ngithi ngiyafona ngelilanga okufika omunye umfethu wangasekhaya naye uboshiwe. Ngithi mfethu ongizama ngenamba zasekhaya kanje. Athi mfethu inamba enginayo yasisi wakho. Ngithi ongizama ngayo anginingi ngifonele ekhaya mangifonele ekhaya bathi kade sasikufune Westville kuthiwa ukho manje sokuthola kanjani. Ngithi mina ngila entabeni bengicela kuningisayinele lapho bandla khona ngizokwazi basemnyama mase bengichazela istory ngoba phela ngangisenomaya yabo ubaba vele washona ngisa ngaphandle. Manje bangichazela istory sokuthi umaka asekho wala wishi ngifisa lokukhala la enyembezi yabo ayikulungile ngaphuma banginika ke insuku ukuthi kufanele ngiphume ngekhaya. Okay, wait before uphuma. So kade utriala nje wena kwangafika umuntu wakini. Kwangafika umuntu ingakho phela singagcina sengithatha inombolo. Ngoba yona inombolo yona ehawu lakho lapha. Lapha ejeni. Ngoba ungayishaya inombolo basenkingeni uphenduka imbuzi esikabhe yonke lento le. Ofuna ukufeza inkinga zakho ifeza ngayo ngithi uyabona. Mina nami sengiyithatha inombolo yonke iyayingisiza ke ukuthi ukwazi ukusurvive. Ngikwazi ukusurvive nami ngenze lento abayenza ukuthuthuza abangayishaya inombolo. Ofika umbuzo ayishaya inombolo noma cha weshaya into kanjalo ufonela abakini bakulethela ugwana imali noma bakufakela imali engaka manje la efonini yabo into kanjalo nje. Ngayithatha kanjalo ke inombolo. So mawuthatha inombolo wenza njani vele uthi ikusasa senginombolo noma khona umuntu ofanele ushe kuyena uthi ngisacela ukube inombolo khamba kanjani le ndaba yenombolo? Ngoba phela mawufika buzo uyayishaya inombolo cha okay uyayifuna yebo noma cha mongayifuni bakubuza ukuthi indaba udala ungayifuni moyifuna bakubuza ukuthi indaba ufuna ukuyithatha fa uchazeke ukuthi indaba ufuna ukuyithatha ngoba nawe uyabona indlela ekuhamba ngalo ukuthi akuhambi kahle ngeke lempilo uyiphile wena moyithatha le nombolo bakutshela khona u2 no6 2 no8 la ufuna ukuyi26 noma ufuna ukuyi28 yabo nami ngabona ayikho indlela la ngasurvive khona ingakephi ngave ngakhetha ukuba yi28 lapha na uma uyi28 ufika ubuza ukuthi indlela zo2 kuthiwa lezi njwa zo2 khona emhlophe khona ebofu lemhlophe ngathini awuphakami ukuphakama lokho lokugwaza umuntu lemhlophe awuphakami kunezidingo zakhona ke lapha na ukuthi ngoba wena ubuthi umhlophe kufanele ube kanje noma ngeke ichaze nje zonke mawuthi ubovu usho ukuthi wena ke nje uhlezi uphakama mawuphakama uyaholela lokunyuka mawuphakama lokunyuka nami ngagcina sengiyithathile inombolo ngathi ayingeke ngcono ngikhethe la kubovu khona ngibona ukuthi kunjani lapha khetha lenzima ngikhetha lenzima impela kwathiwa indaba ukhethile ngoba phela kunembuzo ukuthi indaba uthi ukhetha lebovu uzoyimela into ungavela umgwazi umuntu engakwenza lutho bavela babuze kanjalo ungamgwaza umuntu engakwenza ngalutho ngamgwaza umgwazelani yabo uqala uyele nale mase bayakuthetha hayi konke unikwe mhlawumbe izinsuku ezu3 kanje meke kwenzeka into ukuthi la esectionini mhlawumbe kwalahle kokugwana nomunye wathuka omunye kufanele kube wena ke manje uya lapha egazini kufanele uphakama manje angithi wena wakhethe ebovu uphakama lapho baba bakushaya uyaphuka or abanye bayafaka mfethu angifuni uqamba manje nami ngaba strong kanjalo ke ngize ngishintshwa ngise intabeni leko Newcastle Benville lize Newcastle Maritzburg suka kuzona lezo ndawo ufike nakhona kufica insizwe ezifana kanjalo ziphinde zikushove khona egazini lento engafunakala
Mufika lapha egazini uyayenza lento kodwa kusala wena uyangcolela ifayili lakhe neminyaka iyathanda ukuthi iyanyuka inyuka impela nje iminyaka. Hayi so nami nga-decide ukuyithatha le nombolo ngazenza lezo zinto. Okwangiphatha kabuhlungu nje mina empilweni ukuthi sengizosayinelwa sengizophuma ukuthi ngaphuma umama engasekho emhlabeni. Anithini namanje ijanga kalibeki kodwa buka iminyaka sengiyihlala eminyaka. Yini ngibanjwa nami lezi zinto ezincane lezo njengoma drugs lezi nalawo ma criminal lawo yabo into ezikanjalo. Kwana ngidecide-ile-ke njengoba sengiyila eToti ukuthi lokho ebengikwenza ngizama ukuthi ngikuyeke. Ngizama ukuphila enye impilo mhlawumbe engaba ngconywana kunale kade ngiyiphila. Njoba ungibona nje kade ngihambe ngicosha amakopi nje kanjena mfethu ngihlanganisela. Ngoba le life angisayithandi iyona esilandela mina ke manje. Ngoba nginqena ukufika umjita athe mfethu asamsobamba nanga umlungu lahlile. Mfethu awuqale wena umbambe khona ngizobona ulahle ngempela. Uzosomunye kumina hawu usugawotile wena usuyisikawoti. Yini ukawoti usuthini? Usukawota ngathini inombolo usuwayibeka eceleni. Oh yeah. Kanti bayakhohle ukuthi njengoba ngihlakaniphe kanje enombolweni. Inombolo kahle kahle inendawo yayo. Inombolo akuyona le minyaka yangaphakathi for ukuyiseva wena. Mase siphakamisa imini la sisabisa abantu kunabantu abafelwa abantu bakubo le majele. Mina ngibona ngikhuluma lento kanje iminyaka uzofila kanjani. Uyazi ukuthi angamana azobulala mina into ekanjalo. Ngisho ukuthi ayinkunzi ngiyibambile strong. Othi ngibuze le. So njengoba uthi awukalibeki itshwe kwi-Old kanti wathi mawuphuma ejele wena wayapi? Waphuma weza straight la noma waqala ekhaya kwenzakalani? Waqala ekhaya impela bangalivaza. Shuthi nami ngathi namakhaya into ebengayithandi kakhulu. Ngithi sengigcwele ubulokishi kakhulu iTheku Kuphi kanti emakhaya? Sebhizana. Isebhizana. La isiphingo? Ngangisasihlala eMjondolo shuthi sesakuthola nemixhaso. Seshuthi ngihlala khona kuleyamisi. Okay. Ngoba amasisiteri amahlala ngala kokhonophi ngala kuhlala abafana kuphela. Shuthi ngokuhamba ngagcina ngingakwazanga ukuya. Wagcina sengene esinye isitori serobhali umuntu ethi umbambile kanje wena impela. Kwafika abantu lapho bezongixakazisa ekhaya. After usuphumile futhi ejele? Bese ngihlalile nje iminyaka emincane nje. Fika abantu athi ngibambile wena ithavele ukuthi kanjani bafethu ngisayina ngoba la kunokufika iveni ngisayinisa. Hayi wena ngibambile abeza abantu bazozama ukuthi bengishaye khona la ekhaya yabo. Ngigcine sengisuka nje nami nje ngoba mina ukusuka kwami ngiwasengilasi bengihlala la vele. Ngithe sengisuka cishe last year. Last year lo ngisuke lapha ekhaya. Abafana bathi ngibabamba inkunzi ngibangathatha ifoni bayayifuna bangishaya. Bengishaya phambi kwabafethu nabafethu aba-understand ngoba bayazi ukuthi angisigebengu. Abanako ukuthathela amasayidi abanako ukuthathela abo. Abanayo isho lento ngiyenzeni noma ngiyenzanga. Bangishaya abafethu ngaze ngaphuka nje yabo lo muntu lo uphukile lo muntu ubulibona uzipho ngiyabona. Hey omakhelwane ngokuzwela babothi ulindani bezama ukushintsha impilo yakhe. Banginika imali encane bathi ongcono gibela uyeke ephi eToti. Bayazi ukuthi ngiphila la eToti isikhathini ngumphando. Hayi banginika leyo mali ngagibela ngafika la eToti ngahlala nolova kanje. Hayi ubona nje ngiphanda ngale ndlela. Hayi ngona inkunzi bengisayibamba kodwa manje besengimile. Cele nje ukubamba umuntu. Awu ngathini ngoDisemba mfethu. ngoDisemba nami lapha ngazi ngaluthwa yini. Ubukuphi lapha ngichazela lelo suku ukuthi kwenzakalani nokuthi waqala kanjani wawuhleli kwafika umuntu just nje from the beginning. Ngathini ngangiyibhemela bafingidi into abathi philisi. Kufika omunye umjita wami wala akafelekisi. Mfethu unamalini lapha mfethu akunamali. Mfethu wasami so phansi endaweni ekwe. Kwavela ngaleso sikhathi esasho kwaqhamuka umlungu. Uthe masaqhamuka lo mlungu nikuphi? Singale eBraai area. Khona la le brand yokugcina lengane vele kuqhamuka umlungu siyalibona isheni liyalenga siyayibona iringi vele sihlale kena sithathe lezi zinto ngefoni sibesibaleka ensukwini nje ngize sekuthiwa siyafuna hayibo siyafuna kanjani kuthiwa nina nibamba umlungu ubani osibonile ufakazi ku abuphi ubufakazi kodwa nina niboniwe hayi nami ngathi ukunyamalala ngabe ngabuya yabo lo uyahlupha baba umuntu la uhlala khona. Ukulutheka mfethu lama drugs ethu ngisho ukuthi mfethu ayasicontrola mfethu. Angifuni nje ukamba manga ayasicontrola mfethu ngoba ungaphema manje
ingathi inhliziyo yawo endaweni yokuthi ngeke uyiphikise. Hayi ngeke umuntu ongakuphikisa useceleni ongabe umxoxela ukuthi yazi inhliziyo yami isi kanje kanje kanje. Yabo. Hayi kanjalo ngase ngiyayiyeka-ke mfethu njengoba ngizama ukuthi so le case le igcinele ipho yalomlungu. Hayi phela ngithi masibanjwanga thina. Kube sibanjiwe ngabe siphakathi. Kuthe emva kwaloko ngisayibhemela lento engicontrolayo. Afika amaphoyisa angicosha ngingakayibhemi. Athi niyajwayela nina senibhemela phambi koba ebala kanje ngaboshwa. Kuwona lo nyaka bafu. Ngaboshwa ngala enkantolo uma ngisuka ngaye Westville. Yaphinde ngabuya nganikwa idate yokubuyela. Mangibuyela bathatha i-address basa ngokhomba ekhaya ukuze mase bengifuna bangithole kahle. Ngabathatha futhi ngawo babeke ekhaya yabo. Ngokuthi nami ngiyeqola ukuthi ngihamba nephoyisa. Abebe ngithinti laba bengithinti ekuqaleni ngize ngiphuka la ngithi yabo. Ngihamba ekhaya mangifica ngenhlanhla abafethu abawu2 bakhona abayele emsebenzini. Kusho into esasiyoyifuna lapha i-ID. Agcina ngingayitholanga ke yabona. Kwase ngishutha izithombe sesibuyela back. Ngithe ngibuyele la epolice station la enkantolo. Asithi inkantolo hamba kuye ngaphandle ubuye ngosuku oluwukuthi. Lolo suku langeqa. Ngabuye ngaya ngolunye usuku. Kwathiwa wena ngoba ufuna ukuthi ube la ngalolu suku nje indaba ongazingani. Ngathi mina ngabona ngase ngathi kubhalwe idate ukuthi. Kwathiwa okay sikunike elinye usuku ke futhi. Baphinde bakunika olunye usuku. Lolo suku ukuthi ngalutheka kanjani mfethu ngikhohle mhla ka6. Ya mhla 6 March mangaphosisi. Ngalikhohlwa ngakhumbula sekumhla ka10 ukuthi fanele ngenkantolo which means lapho sengiphindile Westville ke manje sengiyohlala eWestville ngavele ngangabusaya ke enhlobo ke nje ngathi ngihleli nje kuyimanje kubonwe iveni uyafuneka nje khona manje ngiyafuneka kuyimanje bathini previous ngiyafuneka nje kuyimanje nje ngavele ngiyohlala eWestville ngimaqhama umseshi wami la engithatha sekukuboshwa kwami uboshwa kwakho manje bawusuye Westville nje usuwahlala amajele amangaka kusakuthusa nje ukuyejele noma doesn't matter anymore. Hayi mfethu akungithusi ngoba kunalento abathi number shuthi kunale computer leyakhanda inombolo into ebalekile inombolo lapha ukuthi mawufika ubatshengisa ukuthi ubani mase uhlala endaweni yakho kuphela kodwa sikhona isikhathi esifika usendaweni yakho noma ususembhedweni wama ususembhedweni ziyabuya musuwedwa mfethu uthi ngalesikhathi ngabe ngiphi ngabe ngenzani yabo into kanjalo hayi into kanjalo so ifreedom isabalekile even though lapha ejele ufika ube comfortable mfethu ibaleke kakhulu ifreedom ibaleke kakhulu kuze umuntu esengiyibuka nala iminyango sesaphenduka ijele sekwaphenduka ijele indlela esiyiphilayo la iminyaka ayisiyaphenduka ijele nasejele engcono manje ngoba ejele uyakwazi ungena umuntu ogwayo uyibhemela ugwayo udlulala la unokuthi uyabhema uthi usalindele ukudla uthi uyolala angeke ulaleke akulaleki la ebusuku ulala uvuka akulaleka khona kahle isemini wazi ususalele kufike bani akwenzini yabona mina ngiyiphilela ngedwa nje abe ngisho ukuthi ngiyiphilela ngedwa umuntu uqhamuka kanje sure. And then ejele njengoba uthi ufike uhlala endaweni yakho kuyenzeka yini ukuthi mhlawumbe umuntu la emgwaqeni njenganawe nje uhamba kanje uthola abantu bakuthatha kancane la nabakuboni njengalutho kodwa mawufika ejele ufika ube powerful more than abantu mhlawumbe uthola ukuthi ubesebenza kahle ngaphandle ugrand kuyenzeka kanjalo kuyenzeka impela kanjalo kwamanje mina njengoba ngishaya inombolo ungangithatha kancane la ngitshente yodwa uthi hayi siyongena ngelinye ilanga evenini yabo athi umuntu anginenda kanti ngempela ke abantu sothi mangingena noma ngingasangenanga ke naye sothi ngingenile ngivele ngimfice ngaphakathi ngisho sound ndoda ngase siyohlangana ngithi hayibo into kanjalo masufika lapha wena manje osungaphezulu kunaye ngamagunya phela mangifika lapha mawukuthi akayishaya inombolo usenkingeni ngoba ngizomenzisa yonke into ejele le ashanele asiwashela korobha aphorishe phansi yabo indlela ukuthi uyapheya nawe le nto ayenza lapha eminyaka mawukuthi ushaya inombolo izoba la lento izoba la wena ngoba ushaya inombolo mfethu wadala ongekho ngithi yabo lo wadala ongekho kulungile lalela asigcwaleke manje ayishaya inhlamvu ke manje muyinombolo ugcwalisa ngenhlamvu ivela uphakama uphakama ngeke achaze usukugwaza siya umuntu kanjalo ihlalele ibandla ngoba engayishaya inombolo uthi ulungisa inkinga zakho hayi into kanjalo
Mawungaphakami futhi ngizophakama mina ngiqede ngizofasa wena ikhanda. Angisho Uthi ukuthini manje umfasa ikhanda? Kukusayikona ukugwaza. Oh. Into kanjalo nje. Ha. Mawungaphakami mina ngaphakama ngawophela induku lapha ngizoya esibhedlela. Ngibuye. Mangibuya fanele kufasa ikhanda ngoba ungenanga. Ukufasa kwami ikhanda kusho ukuthi usuwenze njalo, usuyisigawoti, awusayishaya inombolo. Usuhlala kulaba angayishaya inombolo lapha. Ngiyabona into kanjalo nje maphela. Kuningi ne? Kuningi kodwa manje le minyango ngathi bayishaya kakhulu inombolo ngoba manje bayishaya ngisho endaweni eronke. Batshengisa nabanye abantu. Ngoba kunezingane ezikhulayo, yazi ubona mina kanje. Kunezingane osazohlangana nazo ezincane la esengene kuma-drugs into kanjalo. Nazo zilandela obhuti, zizobhuti besho into kanje zisho kanje. And futhi iyona-ke inombolo ebadidisa abafana. Ngoba ubobheka ngisho emalokishini. Usho ingane encane kakazi boss correct yes ndoda. Uyabona? Akazi nokuthi isho ukuthini leyo. Akazi nokuthi isho ukuthini leyo. Kanti leyo nto le iyafelwa mfethu angifuni ukuqamba mama. Khona legama elithi wafa wavuka. Yabona nje kuthiwa wafa wavuka. Bakubulala baba ngenduku waphuka ukuthi waphuka wayesibhedlela wabuya sesithi wafa wavuka shuthi walala egazini wena hayi emanzini wayesikhathi bekushaya phela liyaphuma negazi ulale phezukwalo futhi mase kufika leyo ngubo bahudule ngawo zesibofika esibhedlela yabo into kanjalo sengisho ukuthi nje nezintwana zesemalokishini ididekile ile nombolo le bokubuke kahle mntama ile nombolo le correct bathatha nje lezinto lezi zasestradini engasini akuthatha akayazi ukuthi udlulaphi ukuze ukhulume zonke lezi zinto noma wenze zonke lezi nobhuti baboka baboshiwe ke babuye babahlebele kanti lento le awuhletshelwa mfethu kufanele muyenza inombolo muyifuna fanele ulandele imithetho yakhona ngeke ngifike mina ngiboshwe le ngilala egazini ngibuye ngizokutshela mina lento le kade awulalanga egazini uyoqondana nomunye umuntu ngelelanga owalala egazini akubuze ngicine sekufike la kufanele bekathole khona ukuthi ngempela wena walala negazini sothi uyafika kuwena akasathi walala egazini useyaboza otshelo basi uyasho futhi wena unacala umuntu onecala ilo wakutshela sebezofuna ke ngaye lo mfethu lo wakuxoxela baze bethole ngami ukuthi bayathola uyena ke osenkingeni osobe sethwala amacala akhangaka yethu kanjalo so sure that ijulile le ayijulile malume ijule kakhulu ijulile sengisho ukuthi nayo ke le inkunzi le isuka kuzona inombolo lezi ngoba mawuthi inombolo bafethi bayayithanda inombolo emnyama mawuthi inombolo yethani ngeke ungene kulezi ngeke uzuthi yes sazi ukuthi short sina mawuthi yes sure mfethu kodwa mase uqala uthi yes mfowethu la sibona khona izwe lalasha la ngene ehlathini phakathi shiqi ayothi mina inkunzi ngibambe kakhulu brother Siphingo from Westwood ubheka khona ko Westville ngihambe nje ngayo inkunzi ngayo nje inkunzi yabo ko Westwood ubhekele lo mjitha lo othi ububamba naye inkunzi washona kanjani umngane wakho hawu mfethu ngebhadi bamdubula ngathini bamdubule sanda kubamba inkunzi wathi edlula kanti vele kunomseshi emotini ngezwe ungekho ngalolanga hayi ngangengekho okay yaqhubeka uma edlula kanti kunomseshi emotini shothi wayethi uyishayela abadla umlenze ngathi washayeka khona la emasendeni kwabe ukushona kwakhe angizange ngifune ngisho ukuya ngisho emngcwabeni ngoba angazi ngizothi ngemngcwabeni ngoba bakhona abakube bebengazi yabo ngithi ngemngcwabeni kuthiwa wena wabulalisa ingane yami kanje ingane yale ekhaya into ezikanjani and futhi bayafaka nala emgwaqweni abafethu bamba yona le nkunzi njengoba nami ngidecide nje ukuthi into engangiphilisa iyona le amathini ngicoshela amathini hlanganise lokho kuzohlangana ngosuku ukwasha imoto noma nasemotini umkhubi khona mfethu abanye bayayicwiya abanye bayebhodloza mebona something yabo ukuthi wena ogadile usenkingeni uthi bakwenza lokho awubona ngithi yabona lonto uzokwenza njani ummeli ubuya lapha nomlungu uzobuya athi wena unalo ulwazi abanye mfethu angifuna uqamba bayidayisa imoto ngo300 imoto ziphi leso ke siyibhakela mfethu njengoba ngibhaka imoto ngithi ngigadele wena mfethu angifuna uqamba manga abanye bayidayisa mfethu awungichazeli ukuthi kwenzeka kanjani lokho kunokufika phela abafethu abamagenzi kanje STD bebefika bathi now 300 now 200
abafesi isikakhulukazi abenza leyo nto yilabo abhemi ihunga mfethu ngoba nayo usuke seza ukuthi ayikubi le ngqaleko yakhe leni atha 300 sebehamba ibisuka imoto sibaningi angithi umlungu uzothi ugadele obani Lethi mayesebuza uthini wena ubonanga ngawazi awazobona kanjani nikadili yona into ebuyisicindezele kulomphantsi wethu ungathi sibuye sixoshwe nafe sithole sesenze okunye nokunye yabo leyo iyonto kanjalo ngala sebeyiqedile imoto abafethu sebeyiqedile mase akufuna ukuhamba manga lo mphanti wethu nje ngasho ukuthi unzima mfethu unzima unokuthi uzama ukuthi uavoid ukwenza lokho qhamuke kanje ngithi ayibona into ekanjalo nje yeah and then wena njengoba wade ubamba inkunzi kangaka khona isikhathi la khona beside la wagwaza khona lo muntu la engalweni la khona okwalimala umuntu owashona noma ungazi ukuthi washona yini owamshiya mhlambe esesimeni esicritical hayi ngabe ngiqamba amanga mfethu uyena nje kuphela lo wena nje kuphela lo so futhi yena lona waphila mfethu awasurvive ngoba wakwazi ukuze inkantolo ezongicindezela isiboshwe yeah waphila so wena uMeso ubukhiphela ukusabisa nje ubungawusebenzisi yeah kodwa mangibona ukuthi nje mfethu ngithi ngizama ukuthi singathi ngizokuthinta yabo ngeke ungayidedeleni na ungaphethe lutho uMeso uyenye into bafu uhlula ngisho inhlanga ngoba uMeso into esikusila eduze sula eduze yeah manje ukhipha uyazi ukuthi ungena kanye so manje wenza njani mawulokhu ufika ukhipha uMeso eqala ungichazela nje ukuthi makuthiwa approach umuntu ubamba inkunzi wenza njani first uxoxe naye ungichazela leyo lokhuzi hawo mina mangizokubamba inkunzi mfethu ngiqale ngikubuke ngikufunde kukeleza ukuthi nje beqhamuka lapha okay ake ngithi nje ezomjidi umjidi asiyazi ukuthi phone mayifakile la iyaqumba ngithi uholesi ngemuva kanjalo yabona sengiyibone zonke lezo zinto mangifika kuwena sengizofika nje ngiyawuvula ngesikhathi nje uqala uthuka ngithi letha la mongalethi mfethu sengihlala kwena uthuli ukubamba ungabaleki yabo mawukuthi uyalwa ke ngizama ukuthi nje kube ngathi ngiyakushaya yabo kanti angikushaya sayinkinga futhi umuntu usuke seyila eduze manje hayi ngeke ngikushaya useza lapho usengakwazi ukuphinde u10 uphinde ukubaleka yabo mawusuka nje ila nguvula khona uMeso uyathuka futhi nawe hayibo because usayibo sifuna into ukuthi kuphela yabo mawukuthi unenhlanhla sesithathe lokho sikubuyisela uma sim card ngoba abanye bebekhale ngoma sim card ID into enjalo so baba umuntu kodwa uyamcabangela nafasi besicabanga phela ngoba nathi makithi bayabanjwa ngala yabo leyo nto sibe simcabangela umuntu abanye simnike sim card khona azophinda akwazi uqhubeka nelife into kanjalo nje and then isibhamu okwasebenzisa sona ukubamba inkunzi isibhamu ngingasebenzisa mhlawumbe unyaka besawutrainayo lapho ngoba siphatha 1 sonke into besiyenza bekuvuka ekseni kakhulu siyazi opast 4 laba nje sha noma bawu5 siyazi laba bawu5 ngeke singayitholi into esiyifunayo siyodla imali ke lapho kuba usaphasapha mayayiphela ntamba mafuthi siyaphindela ngalo lolu suma ukuthi isheshe yaphela imali so manje bawu3 nibamba umuntu oyedwa ithini arrangement lapho angichazela futhi leyo situation nonke niyandawonye kanye noma umunye usala ngemuva angichazela icase eyodwa nje line abamba khona umuntu ebispecific hayi ngithi nje masifike stopini ngingathi ngestop masifike stopini mhlawumbe no7 kanje abawu2 bayahlubula bayakhokha khathini surrender nina lo munye uyaqoqa faka plastic noma isikhwameni izinto zenu base sikhala kumoya so likwazi ukuba abantu abawu7 ngesikhathi bese inkinga ngisho kungathwani bangaki kokunye uthi singene ebhasini lento besiyenza singene ebhasini uthi wehlaya simbona ngathi uright sehla naye yabo kube ngathi nathi siyehla iyothi isuke ebhasi sibe sihlala kuyena kanjalo nje mfethu hayi umuntu babambile abantu mfethu kodwa ngoba ukwazile ukuthi egcine sekwazi ukuthi athathe istep esiyemo mina ngiyayibonga ke leyo mpilo mfethu ngoba sengikwazi ukuthi ngiyicoshela amakopi kanje hayi mfethu ngiyabonga ngoba mina ikopi bengalicoshi bengime ngokuthi nje lashona ilanga ziyakhala hayi ziyakhala mfethu ziyakhala and then ibham nanithola kanjani lamajita esokuqala safika nomnyufethu ehlala efolweni naye isitshontshe kubo kwakuyi380 leli380 salithatha sihambe siganga ngalo safica estation sestimela safica esecurity khona
kanti nalo likherile yabo sivele silihlubule lithele yazama ukuthi sabe sesila kwaliwe impende kabi lapha ngoba manje nawe ufuna ukusihlubule yabo leyo nto kanti asifuni ukudubula yabo leyo nto hayi sambamba ke sesithatha lesibhamu ngoba sezingaki sizuthu okuyi-16 lelilanga yabo leyo kanjalo besiyithatha kanjalo nje lesesithathu sakhishelwa umnyusisi ulayini esiphingo la ngasephikeni wathi akune-security eliyifelayo bandla lisindwa isibhamu la wena lisa hawu sangabusabuthi uthi niyifela ndelani lisindwa isibhamu sengisho ukuthi empilweni ngathi alikho kahle hawu sasithatha nazaba nasithatha kanjani leso hawu leso nje wave kwathiwa ngqi ngokhiye sabe sibhonqulwa kanje beshaya ngebhareli-ke kanjalo abehamba kakhulu naye seziwu-3 manje masiphuma nje kuhlubula 2 lo munye nje mfethu uya-correct into ey'kanjalo sure hayi so zaphelelaphi lezi bhamu ukuphela kwazo ngathini mina ngoba ekhaya bekuyi-upstairs besifesishaye siye komunye umngani wami asuka kulapha angithi bayasibuka emphakathini thina sinemali kodwa sisebenzi bayazi futhi sesiney'bhamu iy'bhamu bey'hlala lapha edladleni ngiy'faka lapha kwenye into engathi igezi yabo lona lezi y'bhamu ukuphela kwazo iphela kanjani lo mfethu wahambe ethi uyabuya wangabuya shuthi wenze ukuganga kwakhe bamthathela omunye umfethu wathi uyemlazi ngakubo bayogrebha-ke e-GG kanti sebeluba endlebe ukuthi hhayi kunabantu abezayo kanjalo bafica sebelindiwe bathi beqala nje sebelindiwe vele kwaba ubucwilakazi naso mana-ke babeyokwenzani bona lapha e-GG abeyogrebha nabi bebobamba isibhamu cabanga bewuthi ubone mfethu isibhemu siyakucontrol ungawogrebha e-GG bafuna ukuyogrebha e-police station hayi bo kuyazi nje lapha nje ngitshela mina usho ngakhona lapha yani bafuna ukuyongena e-police station police station awungixoxele lo suku uba ukuthi uyazi ama-details benza njani kanje kwenzakalani ngokuthi ngangingekho nami ngangisasesiphingo umfethu wasithatha komunye umfethu wathi hayi ngisathi ishwile emlazi ngifuna noma bengijwayela kabi batshengise wathi uyafica emlazi iy'ntwana ziy'phethe kanje bahlangana nokumqondo ukuthi-ke bona bayogrebha kanti vele sebelunywa indlebe laphana bafika nje beqala bekheqeza zabe zisho emva kwabo emaceleni kufanele besarende uvyasi basarenda-ke washaya lo nyaka-ke omunye yena lo wesuka kuthini washaya lo nyaka ngabuye sebuya ma ngibuza isibhamu sisacwile yabo lesi sokugcina-ke sesithathu ngoba omunye wathi wahamba nazo lesi sokugcina-ke save sasidayisa straight nathi sizama ukuthi manje si-avodele impilo ngoba siyabona ukuthi umuntu usezofa manje sifunwa ngala nangala sasidayisela abanye abafethu balapha e-17 khona lapha ngasemangosuku ngiyabona sasidayisela abanye abafethu ngoba nami ngizama ukuthi ngihlehle kanje kwaba ukuhlukana kwethu nami nje sengikwazile ukuthi ngize ngala ngazama ukuhlupha nami ngazama ukuhlupha babuye ngayeke ngiyabona umuntu uzofa ongcono akathathe le life le engconywana ukuthi kumele naloko atho leyo mali abheme ayidlele into ekanjalo nje so ikhona usuku la khona beside la oshaya khona yilabantu ngale la whether usasejele or before uboshwe manje la khona othi yazi ukuthini la hayi ngacishe ngafa la ikhona impela-ke lapha mfethu kuphi khona la abafethu bangishaya ngiphuka la ngoba phela ngishayela endlini mfethu hayi ukuthi ngishayela endlini yini insimbi yini amabhodlela ibhodlela belishaye kuwena lisaphazeke libe yingcucu insimbi ishawe mfethu igoba ngase ngasakwazi ngisho uvila akekho okhuzayo khuzwayo abantu bayiplakele mfethu yabo lapha ngangasavi ngoba kwase iy'ngalo lezi factor ngase ngifika nje kanje uyabo la ekhanda ungabona nje iy'ngozi ikhona ukuthi ngeke ubone kahle mfethu wathi ngibonga la ngiyabona kodwa ngathi ngala hayi mfethu hayi abulala labantu bangishaya yabona umuntu abangisiza kakhulukazi umakhelwane mfethu ngoba mina ngabamisa ngesitolo sokuthi okay mani ngizokhipha ifoni angiyidayise khona la ngingazi khona ngagcina sengiyokhomba omunye ubaba umakhelwane wami nginhlanhla mfethu ungafica engekho kwathiwa akekho usayesiphingo bathini bona bathi uyovula le foni somlinda abuye bangiya kanjani bathe basangiyekile kanti ila sengiphunyuka khona mfethu
njengoba ungibona ngilana nje. Ha, wahamba kanjalo. Ngahamba kanjalo mfethu. Kuyimanje bengizama ukuthi ngiye emakhaya. Hey, noma mangena lapha eGhana ngena ngobumnyama. Ngoba ngiqala zelo mfethu wakithi ongilamayo. Waphela sisele sisodwa manje. Umntana baba kana mama manje. So lo baba lona wena omqhathile? Ngamshiya nje kanjalo mfethu. Ngamshiya nje kanjalo engakabuyi kodwa I'm sure istory uyasazi ukuthi mina ngasi ifoni ngayidayisela yena. So wena why wakhetha yena out of everyone lapha endaweni? Ngasho ukuthi uyena wavile wafika kuqala nje mfethu. Uyena wavile wafika kuqala. Ukube samfica futhi wayiphika lento shothi kwakukufa kwami mhlawumbe ngikazi. Ya mhlawumbe kwakukufa kwami. Kona mina indlela engase ngibone ngeke la ngiyafa vele obvious. Angisakwazi nje ukuhamba imlenze ngehudula yonke lento le. Angivele ngithi lo baba. Ngoba vele naye wayethe ufuna ifoni kumina. Oh, that is why. Yayizoqhatheka kanje kanjalo. Yeah. Sure. So with everything manje seyenzile, what is that one thing ongazuthi hey yazi ethu la ngiyayisola? Oh, that one moment because zibaningi izinto ezenzekile kodwa uthola ukuthi zisuswe into eyodwa yabona khona i-decision eyodwa wayenza noma ungayenzanga. Iyiphi that one thing that wena ngathi uyazi ngiyayisola ngalento noma regret? First umalana nalomuntu lo. Sengisho ukuthi with everything impilo yakho njengoba ila manje mhlambe ngabe uwenye indawo manje mhlambe ngabe wenze enye into impilo yakho as a whole manje. First ngiyayisola nje ngokuthi first ngihlangana nabangani abangaqonda abangawusebenzisi ngendlela. And futhi first enye into isidakamizwa. Yabo isidakamizwa nami ngisola kakhulu ukuthi ngisondelane naso. Ngoba isona lesi sadala ukuthi gcine sengena kulabantu laba abenza izinto engasini. Nami ngizenza izinto engasini. Phela kuyaphoqa ukuthi uma usubhema le yanto le fanele ube nemali angiziphathisi. Ekhaya ngebe vele bekusube kuningi nje imali ephaketheni. Fa wenza njani uhamba ohlanganisa. Ngaphathisa abantu ngaze ngakhathala first siphila. Ngibona imali encane iza kancane yabo. Hlangana nabafethu kanje ngaleyo ndlela ngabo ukuthi kube ngayisola kakhulu ngaloko mfethu. Sola kakhulu. Ungena nje drugsini mfethu. Ungena nje drugsini ngisola kakhulu mfethu. Sure. Waboshwa nini? From 2006. Baba, lo isigebengu sakudala. Ngiboshiwe for isigebengu mina. 2006 ikudala phela lapho. Wasubamba inkunzi la shothi before 2006. Mina ngisigebengu ngalendlela ukuthi mina nawe isigebengu ukubona uqhamuka lapha kude. Moze kumina. Mozo ukhona into ozoyisho ngiyakubamba ukuthi uze ngeke uqinise noma uzongiphotha yini. Futhi ngiyakutshela hayi wena ubuzongigoqa kanje. Ngikwenzele kwaleso sikhathi mhlambe yabo. Okwesibili ngizobe sengiyakutshela hayi mfethu ngakubuka nasekuqaleni ufika la. Hayi ngoba ukuthi kanjani nozongigoqa. Mase utshela abangani bakho lapho uthi usebenzeni. Awusebenzanga mina ngangibhekela ngenhliziyo yami ukuthi wena uthi kanje kulesimeko kanje naso kuphela into kanjalo nje. Sayithi uyifundise lapha ya ngikwazi ukubamba uselapha mina ukuthi yabo ukuza kanje ngiyakubonza lo uzengeke kanje. Njengoba ngikubiza mina lapho uthi yini into yokuqala eassassin. Njengoba ngithe bafo ushayise la. Uyabona uba futhi yena ukuthi uphethe lempahla mhlawumbe ufuna ukuthi sishaye movie namajida la ngisuke ngagijima lapho. Ugijima lapho. Ngisuke ngitshela kanjalo nje futhi. Ya into kanjalo. Hayi mfethu ngiyeza mfethu sivala awukhulume lana ke elokhuzaneni abantu beyivalelisele manje kube uwena ovalelisayo lana utshela abantu ukuthi ababuke basubscribe benze yonke leyo nto. Abalaleli nabathandi nababukeli ngicela nje nilalele into engiyishoyo nizama ukuthi ozwile azama ukuthi angayenzi lento ngoba ekunzima la ngaphandle ukuye kwetshele kodwa nala sihamba khona emgwaqweni kunzima. Nazi ingane zenu lezi ezisakhula nizama ukuthi niavoid wena senombolweni ngoba iyona inombolo lethala ukuthi gcine sewungena ezintweni ezikanje njengoba sila emgwaqweni nathi asithandi. Asithandi. Yeah, ne, all right, bhuti ngibonge kakhulu mfethu asivale. Akubonga mina. Thank you.